Amajaji ezwe ukuthi uMengameli uCyril Ramaphosa ukholelwa ukuthi izenzo zaloyo wayengumengameli uJacob Zuma kwakuhlose ngazo ukumthunaza nokumvimba ukwenza umsebenzi wakhe njengomengameli. The private prosecution is for an ulterior purpose, constitutes an abuse of court process. The first respondent lacks a substantial interest in that prosecution because the charge is frivolous and vexatious. Namhlanje kugxilwe kakhulu ekucubunguleni ukuthi uRamaphosa ngabe walandela umthetho ngokufanele yini ukuyofaka isicelo esiphuthumayo ebebhekane namacala obugebengu. What he is asserting is that the president, having been summoned, should have appeared in the criminal court, and only there may he challenge his title to prosecute. Kusenjalo, Advocate Dali Mpofu uyakuphika ukuthi uZuma wayenezinye izinhloso ngokufaka amasamanisi ngosuku olundulela inkomfa ye-ANC. There was no Nasrec when he was asking about this thing from April, May, June, July, August, September, October. Icala liyaqhubeka.